Umndeni wayengumsakazi nomphathi ukhozi FM, welcome kaBhodloza, Nzimande, awuphathekanga kahle ukuze izindaba zokuhlonishwa kwale ngqalabutho iMpucuzeko Maskandi Festival. Wengaza kwethu ake nginibele ngiphinde futhi ngamukele kule channel ehamba phambili iRed Inkezo. Kathi-ke lami igama kuveza ukuthuthukwa ngakhuluma lobathela sibona amagomeda. Manje usemusha la ekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Umndeni owayengumsakazi nomphathi okhozi FM, welcome kaBhodloza, Nzimande, awuphathekanga kahle ukuze izindaba zokuhlonishwa kwale ngqalabutho iMpucuzeko Maskandi Festival. Emthonjeni yezindaba lomndeni uzoyabhala ekhasini lawo lika-Facebook elingaphansi kweBhodloza Nzimande the Legacy. Ubhale kanjena, ungazizwa kanjani ukuthi uzohlonishwa ubaba wenu ningazi lutho? Lafa elihle kakhulu, abantu abasenanembeza, badla imali ngegama likababa. Uqhubekile sewuphendula abantu ukhala ngokuthi eziganeni eziyisikhombisa ayikho neyodwa eyazisiyo ngalolu hlelo. Basixhaphaza abantu ukuthi bamandla kababa laphana. Ngithi emabhida kungena ngemali, igama lomuntu imali. Kuzokhunjula ukuthi omunye wabagqugquzeli balomdumezo lomcimbi kaMaskandi uxolani umvaka-Mceneze omemezele esithangameni sabezindaba ngoLwesihlanu olwedlule ukuthi bazohlonipha uBhodloza eMoses Mabhida Stadium eThekwini ngoJulayi mhla zo-30. Uthe bathatha isinqumo sokuhlonipha uBhodloza ngenxa yamagalelo akhe ekufuleni umculo wamaskandi. Uthe empeleni babefisa ukumhlonipha esaphila esadla inhlamvana ngo-2020, kodwa kuphazamise ukudlula kwalo emhlabeni ngenxa ye-COVID-19 ethintwe nje abezindaba. Okhulumela umndeni kaBhodloza, uMnumzane Nzimande, uthe yize bebekujabulela kakhulu ukukhunjula kukayise, kodwa akubaphathanga kahle ukukathinta okuqala njengezingane zikamufi ngaphambi kokuba kukhulunywe nabezindaba. Inkinga ebekhona ukuthi nathi besibuza ngale ndaba emakhaya ngokuthi kungani singabekanga njengoba sihleli esenza laphana uma ngabe kwenziwa izinto ezifana nalezi ezihlangane nekhehla lapha. Niqhuba uMnumzane eziphendulela umceleko. Uthe ngesikhathi bedingida uhlelo lwefestival babone kukuhle ukuhlonipha ingqalabutho yomculo wamaskandi noBhodloza waba ngowokuqala owafika emqondweni ngeqhaza elidlalile kulo mculo. Iphutha libe kuthenini asixhumananga nomndeni kaBhodloza ngaphambi kokuveza lezi zindaba. Babona ngezindaba baphepheni, kodwa nje silumile nabadala nabomndeni laphana basichazela ngale nto esifisa ukuyenza, futhi abazange bebe nayo inkinga, basamukela ephethe lapha nomgcineka. Siyabonga singabantwana sebesithintile abahleli balo mcimbi weMpucuzeko ngodaba lokuhlonishwa kukababa wethu Ngulube encane. Sisazoxoxa-ke njengomndeni sibuyele kubona kubhala laphana abeBhodloza Nzimande the Legacy ekhasini labo ku-Facebook. Njengoba uBhodloza bezohlonishwa ngomsakazo okhozi FM ukhathide umfoka ngoba laphana ongaseza ukwenza njalo ngenxa yokuthi usehoxile laphana ukuthi yena akasezoba ingxenye yokuhlonishwa kule ndumezulu yomcimbi ozoba laphana nge-30 zikaJulayi eMoses Mabhida. Bafethu, bekuzona indaba ezihamba phambili bese nibekele zona namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithandayo.